Ngiyayibona nazi phela into ngithi ngisathi bangifika nje endlini ngithi ngifake imoto hawu bona abantu balokubaya ngoWhatsApp ngokuningi la bangisendele enye ivideo Kwenzakalani ivideo yabani angizange ngihleke kahle ivideo yakhona mangithi ngiyayivula indaba enobani kithi bana lokhuzani Let's approach. Oh, yeah, like capability. I keep it next time when I think I can afford that, but you don't have to. But I got one that's why I'm older. I mean, who's on the better? Who's on that with that? Who's on the family? I'm looking at that. 2021. Yeah. I'm looking at my phone. 900,000 voters. Ngiyabona manje isaseke ngijabula ngoba manje bathaka ngoba u2020 yabo yelwa phela u2019 u2020 u2021 kanye kanye bona phela wenza amaphisi maqede wagaya wenza iphalo into ngijeksile ngazo wineni ngala yeah wineni t-shirt nemali yena phela avele ngakho ya ngimanje ngiyabona ukuthi beyithandile le combination tayo imali senzoya ngibona ngakho ngisho ukuthi sometimes sezikizinto zahle ungawina ngamavoti ayinana 1000 maqede usuzotho umkhomelo weshekhi nemali kanti ubabona ukuthi khona indimene zomqondo noma ngingane mangawo ukuthi kuyenzeka ukuthi sihlale sinyaka uyakume khona umthulayo ya ujwayelekile ke lokho lokuthola kodwa futhi kuyenzeka ungafani mhlawumbe babheka phela namazi kodwa manje ukuba ubewine kakhulu kumele bale uthole okungaphezulu kweshekhi namamazi ukuthi okungenani ukuthole noma isikipha sakho khona ya abantu bezobe bamzamile